Can we just talk? Can we just talk? Talk about where we're going. Really, what I'm trying to say. I might be ready to have a conversation. Know that you must be impatient from the way I had you waiting. Speaking truthfully, girl, you wouldn't even know some. Yebo. Okay, ngiyeza manje. Fuck. Ngimsuyaphi manje? Khona ungifonela lapha emsebenzini ngithi angiphuthume. Nodaba oluphuthumayo. Uyini manje? Hamba emsebenzini. Ngizokubona uma ngibuya. Hayi ngani, yababi imoto yakho. Ngiyabonga. Hayi bandla shem. Ngisho ukhala wakhona. Yabona, Yabo manje girl. Futhi uyimina kakhulu. Ulinyusile izinga, ulinyusile shame. Akekho ngisuyifake lapha esikhwameni angithi? Hayi khululekani ngami mina. Phela zikhona abafana I think i-right yema kunjalo-ke. Mina wena shaya imoto izuli nje. Sibangele. Khululeka, isihambeni sobangena komhlanga. Ya. Hello, thenga busangibona. Khumbula ukuthi ngeke ngibe lutho mama. Hello. Hey, awume. Khulume nawe. Wena nje. Yazi ulopholo nje wengane. Wema, ngiyamthanda uZolile. Ukuthi angisebenzi akusho ukuthi kumele ukhulume ngale ndlela okhuluma ngayo mina. Uyayibona ingane yami? Ila. Hamba ngemoto. Ma, angimisele ukukhuluma nawe la. Is your mercy towards me, your loving kindness towards me, your tender mercies I see day after day. Forever faithful towards Kwenzakalani la? Ungababa ngitholani esikhwameni sakhe? Ngabe usuyabhema nisibonele? Angazi baba, angazi baba. Ulele ubheke phezulu indoda emzini wami. Ufunani kamareni lawo? Sibunani? Wenzolala kuze kushaya u11 lekhaya. Usuyindoda wena lekhaya. Wasibonela. Yini le? Khuluma, khuluma Sibonelo. Yini le? Usubhema insangu wena? Yini pho lesi esikhwameni sakho? Yini le? Sibonele musu kuloku ungafuni ukuchaza lezi zithombe lezindle. Yini le? Yonke lento egcwele la udongeni ikamla. Noma exercise wena ufunda ifundo eziwu-2 esikoleni. Nkosi yami. Baba, awunalo ilungelo lokuthi umshaye umntwana. Wamshaya uzoba wesi. Dinga ukuthi sihlale naye phansi sikhulume naye. Masibonela ungidedela. Ngidedele Masibonela. Cha baba, ukwazi ukumshaya umntwana. Ngiyaxolisa. Cha baba, musa ukumshaya. Yini into umntwana. exolisa ngingakakuthola? Hlala phansi nengane ukhulume nayo. Kungenzeka ukuthi unenkinga nje ubenza lezi zinto lezi thina esingazazi. Ungamshayi. Akanankinga. Hayi baba. Ay, ay baba, somoya baba, yehlisa umoya baba. About time. Kade ngikulindile. Uphuma vele. Uzongiphendula vele? Siya kwi-marriage counseling. Njengamanje. Ela, angihambisani mina nezinto zama-counseling, yezwa? Ngimdala ngingaka nje angikaze ngayihamba leyo nto mina. Oh manje suyeke umshado wethu uwe. Wena uthando, yabo ngoba uwena uhambe wayokwenza leyo nto, uzokuhambe uye kuyona wedwa. Angihlangani mina nalezo zinto. Kanti ngishade noba? Ngithi ngizokwakha umuzi la, kanti ngizokwakha umkhukhu. Ngithi uyindoda, kanti ngishade iphara. Ngangiyaphi la? Awuyindoda yalutho wena. Siphuphuku siyona. Asilinde ifike uzobona. Hayi ake siye. Namhlanje ngumalume boy. Ungaphindi wenze lobugwala bakho. Yini ngawe manje wabhampa nje. Hayi mfethu ngiyakumisa phela. Ha lengane mfethu. Itshelile. Hayi wena sabe uyangihlekisa yezwa. Iyakusofa le ngane. Nkosikazi. Senihamba? Lo msebenzi uzothatha isonto elilodwa bese ngimasibuye. Kodwa yazi baba bengajabula ukuthi ngiqhamuke kanye nawe phela njengomuntu oshadile. Angeke nkosikazi ngigcine ngakutshelanga ebusuku. Mina ngiyangena nje ebusuku impela ngingena night shift ehena ngiyaxolisa ukuthi ngingakutsheli nkosikazi. Kodwa ke bengizocela nje ukuthi nihambe kodwa kusasa mengiphuma emsebenzini ngizobuya ngidlulele endlini bese senginilandela ke. Kwazise phela nami ngiyadingeka ukuthi ngizobambisa amadoda phela inkomo embili akudlalwa. Oh, hayi ngizwakala Akudlalwa baba. nkosikazi. Yebo. Ayadlalwa. Nkosikazi angike nginiphelezele. Awusiphelezele. Nginiphelezele. Nkosikazi. Yebo. Senohamba kahle ke ngizonilandela kusasa ngikhululeke nje. Ufika ngiphoqe lapha. I-wallet yami Sibanele. Hayi ngeke. Ayikho emotweni. Oh, sengiyakhumbula yazi salephi? Salephi? Salephi kwe-dressing table lapha endlini. Yeah. Then sweet, sweet fate. I had about all I can take. Zakhe. I'm living in the bed that I made. Is it yours? I wonder. Sweet, sweet fate. Oh, Zakhe. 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 Zakhe yazi ngikhohle Can you forgive all of my sins? Have mercy on me. Ima, ima, ima. Hamba uba busy newashing. Ngizo-attenda la. Hello, Jai. Hello, njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila umuhle bo. Ngiyabonga uyakani. Ah, Yolanda. Bekushintshe kakhulu. Mngani, ngibonile ohamba ngayo nami. Cha. Ngisebenzile ukuthi ngifike kuleya moto. Iyona into esifunayo vele ukuthi nje sibe lapha. Wabona kungcono ukuthi khanjwe ngeyakhe namhlanje. Iseleke mina yami. Hawu uyaphumula kahle bo. Uyabona Right, isikhathi yes. mesibuya sibuya ngeyakhe. Usiyimele nje guys amantombazane. Ake sidiphende bafaneni. Yeah, into enhle leyo. Sanibona. Sanibona. Hello. Sithando sami. Ngiyawenza iwashing yakho iphelele yonke amaphenti akho angiwabona la. Hey, uhamba washa. Uyathanda nje ukungihlaza naphambi kwabantu. Bungeke nje ubingelele udlule. Hayibo, mngani. Ukwashela amaphenti. Hayibo, angayiqala-ke le. Usasha amaphenti, umbonile ukuthatha Hayibo. Ngizongihambela la. Anizozogada indaba zomuzi wami ukuthi kwenzakalani ubani uwashayo uba wenzani. Ngizogada lokho noma nizobheka mina. Yibo oh, siyayidlalela ini dream engaka. Ushade nami lo muntu. Awunandoda wena. Vele nishadile nazi lutho ngomshado. Phumani nihambe. Anginasikhathi. Phumani, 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 phumani. Say something, I'm giving up on you. And I am feeling so small. It was over my head. I know nothing at all. Nkosikazi ngicela ungixolele ngilengekile. Eyi awuhlukane nami. Hlukana nami. Ngiyacela Ucela ukuthini? ungixolele. Hayi suka ayikho into engizokuxolela yona. Masibonelo. Ngiyacela ngicela ungixolele. Ngixolele kanjani phezulu amanyala osuwenzile? Ngixolele kanjani Zakhe? Wamncenga, methi ucela idivorce awumniki ngani idivorce? Endabeni zami unkosikazi Excuse me? wami. Something I'm giving up on you. You. And Nkosi siyakhuleka egameni la elinamandla. Sithando sami. Ngiyacela sithando sami. Ngicela ungayenzi lento sithando sami. Ngiyacela, ngicela ungayenzi lento sithando sami. Ngiyacela, ngicela ungayenzi lento. Ngiyazi udiniwe sithando sami. Ngiyacela, ngicela ungayenzi lento. Ngiyacela. Ngiyeke mani, ngiyeke, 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 ngiyeke Thanda, ngiyeke. Sithando sami. Elakho leli khasi sithando sami. If uzolishiya kuzokwenzakalani ngalo? Oh, wena wawungishiye kwakwenzakalani? Awuzange ungicabangele mina. Wawuzicabangeli wena wedwa. 'Cause you're selfish. You're selfish. At least ngine 5 minutes, baby. Sike sikhulume ngalento le. Mase uyahamba. Ngicela sithando sami. Sithando sami. Ngiyazi ngi-wrong sithando sami. Sengi-decide sithando sami. Ngiyayidinga i-counseling. Usu-late. Njengoba sengipakishile. Ngiyakushiya. Phila impilo yakho. Ngakuncenga. Thandisizwe, ngakuncenga. Ngakwenza uNkulunkulu wami. Ngiyacela sithando sami. Konke sengikulungisile. Thanda, ngiyakuthanda. Ukungihlukumeza. Kodwa manje ngiyakuthanda. Okwazi ukulungisa zonke izimo endleleni. Sawubona bamfundisi. Ngithi angeke ngize la kuwena ukuze nje uzosiluleka usibonise. Asaboni ngasolinye, kusho ukuthi ke kuke kwaba khona ungabonisani ekhaya nongezwani. Yebo. Ungezwani kwenu ngicela ukuthi nihlale phansi. Kube nesixazululo enizosixazulula ngakho ungaboni kahle. Umshado ungaphansi kwabani? KwaNkulunkulu. Isivumelwano esenu noNkulunkulu. Nafunga phambi komfundisi nathi sofa silahlane. Malo sofa silahlane wenu nawo lahle endleleni na. Lu sofa silahlane wenu fanele kube wenu wasendlini. Manithe sofa silahlane ngempela. Ningashintshelani endlini seninodwa. Mawubona ukuthi unkosikazi uyabhoka ngolaka wena wehlisa umoya phansi. Ungathatheli izinto phezulu. Ithi wena ubaba mebhoka wena wehlele ngezansi. Ke sesingathandaza ke. Baba uNkulunkulu, sengathi labantu Nkosi yami ngabahlanganisa njalo Nkosi ngaso sonke isikhathi Nkosi yami, njengoba washo umfundisi wathi sofa silahlane, ngiyacela ke Nkosi yami ube nabo wena futhi Nkosi yami uzobaxazululela lezo inkinga. Ngiyacela ke ngoJesu Kristu uzophathe, amen. Amen. Nihambe kahle ke bantu abantu. Hayi, sibonga kakhulu bamfundisi. Lezi zinto zakhe zihambe ziwa la phansi. Ngithanda naki indaba engazazi. Ahlangene nawe. Ayikho into engahlangene nayo, umthakathi lo. Ngibone into. Gcwele la sifubeni sakho. Usho ukuthini ngalokho uma ugcwele esifubeni sami? Ubuza umfazi wakho. Uma uyibona nje uqatha kithe ngoba Lalela la. Wemfazi, lalela. Mina kade ngikubona umthakathi. Yini le ningidlisayo nanoma? Sidlisani? Ukhuluma ngani? Wazi kahle ukuthi ngikhuluma ngani. Lamaphasela amnyama aqatha kuma wakho wa. Uyahlanya ngempela lo ma. Ngcolile kanje. Ayikho into engizoyilalela. Suka, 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 suka. Angiyami. Ngihlale nokumbulala. Zolile. Zolile. Ayikho into ozoyichaza. Ngibulalela umzali manje. Awungitshela. Mina ngizokwazi kanjani ukuthi ngeke uze uphinde futhi ubuyise omunye umuntu wesifazane la ekhaya? Ngiphinde. Cela ususe konke emqondweni wakho, lokho sekwenzakalile. Cabanga ukuthi kulula. Ngiyakucela. Cela uzame. Ngiyacela, ngicela uphinde ungithembe. Uyangithemba? Ngizama. Yazi ma, sengithatha isinqumo. Impilo yakhe ilungile nami. Enjalo ma. Ngilahlekelwe uMenzi. Ngiyaxolisa ma, kodwa ngicela uvele uhambe. Ngifike ngenzeni mina lapho ngazi, kodwa ngizokwazi ma. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Ungayenzi leyo nto mina. Ngisithathile ma isinqumo. Ngenze njani mina empilweni yami? Wena ula ngenxa yami. Ever since ma ngakufaka kulo mshado wami uzohlala nami, angisizakali ndawo. Ungifundisa ukuthi kumele ngifake abantu imithi, kumele uMenzi ubengayona leya ndoda le engayishada. Wena ma wawukwazi ukungitshela ukuthi kumele ngimfakele imithi. Ma ngi-right manje, ngizozenzela ngendlela yami. Ngeke. Hayi, Ubaba ma, wakhe engenza njani? Buka ma, uyaphinda uyaqhubeka. Wena ufuna uphathe Nganele, nganele. Ngicela kusasa. Namhlanje nje ulala upakishe yonke into yakho. Kusasa ngikunika imali ubuyele emakhaya. Hayi. Ngiyacela. Ngiyacela na. Kayenzi. Usathane nje usungenele kakhulu empilweni zethu. Kodwa-ke mina ngiyakholelwa ukuba sisemhlabeni besithestwa nje ukuthi singabantu abanjani. Siyambonga umdala, hayi. Ngibonga kakhulu ndodana. Sengizokuthemba nkosikazi. Baba. Ngohlezi ngikuthemba. Nikho konke kumina. Awu nawo yikho konke kuthina. Ngizolele. Njani? Ngoba ngizwa ukuthi ungixoshile nje, ungibizelani futhi? Njengoba ngikubize la, ngifuna sikhulume. Sikhulumani? Kunento ekumele ngikutshele yona. Yonke lento engangiyenza ngangenziswa ukuthi uma wayengiphusha. Uyena owayengifakela i-pressure ukuthi ngikufakele le mithi le ubile ndoda le nami engingayiqondi. Ngiyaxolisa kakhulu sithandwa sami. Ngiyaxolisa Menzi. Bengingafisa ukuthi siphinde silungise izinto. Uma akasekho la ngamtshela ukuthi akabuyele emakhaya. Manje-ke mina kona konke usukushilo. Ngikukholwe ngithini? Ngicela ungithembe. Ngikhambe uma wakho. Ngiyakuthemba. Thembisa mama, ngeke sisaba nenkinga enjengalezi. Omunye uzolile lo mbonayo. Lo wasekuqaleni, hayi. Angiyena. Sithandwa sami. Okwenzekile kwenzekile. Siyakudlulisa. Yeah, okay. Sami sami. Ubonile lo mshini olapha ngaphandle emnyango? Ya, ngibonile. Sithenga imoto entshe. Hayi bo. Kahle bo. Yini? Eyakho. Yami. Ya. Imoto esemnyango yami. Ngempela sithandwa sami. Hey. Ngiyabonga sithandwa sami. Isethunzi lokufa angiyokosaba lutho ngoba uneJehova unami bazalwane. Ngiyacela-ke bazalwane ukuthi uNkulunkulu asihole njalo size siyofika Nkosi yami la siyakhona, kuthi noma sike emakhaya uNkulunkulu asivikele noma kuqhamuka izinto ezimbi osathane Nkosi yami ukufaya ungene ngaphakathi enhliziyweni yakho. Umlilo bazalwane owokhele ngaphakathi oyisibane enhliziyweni yakho. Wemakholwa kule ndawo vumaniso, Vumani. Makholwa kule ndawo vumaniso, Vumani. Makholwa vumani, Vumani sono nithethelele, nithethelele. Vumani Masolwa ndawo vumani zo. Vumani Masolwa vumani. Vumani zono nithethele.